umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda sibe nokuqonda kanye njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa ukuze sifinyelele eqinisweni elinguJesu Kristu. Kulabo abangenawo amaBhayibheli sizocela ukuba ni-download amaBhayibheli kuma-mobile devices enu, ama-laptops noma ama-tablets noma ama-cellphones ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda izwi elinguJesu Kristu oyindlela neqiniso nokuphila. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ungenakho ukuqonda okudinga ukuthi wonke umuntu abe nakho mayiphila emhlabeni ukuze simkhole uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. Nalabo abanobufakazi uJesu Kristu esekunikeza ubufakazi ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe zabantu abalalele yena ethembekile ekunikezile ubufakazi. Ukuba uxhumane nathi kule mniningwane ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number ethi 066 566 9245 066 566 9245. Balaleli, izintshumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi neBhayibheli lakho uhlolisise ukube ngabe lokho ukuzwayo ngamadlebe akho kuyafakazelwa yini umoya ongcwele ngemibhalo engcwele njengoba uhlolisisa ngeBhayibheli yonke imfundiso esifundiswa yona sishunyayezwa yona egameni likaJesu Kristu. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze izwi eliphilileyo elisiholayo uzolithola ngaso sonke isikhathi mal-uploadwa lifakwa ku-YouTube. Ungakhohlwa futhi nokusharisha i-link nezihlobo zakho zonke obathandayo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyamkholwa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uNkulunkulu niyamkholwa ngomoya nangeqiniso, uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zethu, ukuze nihlolisise ukube ngabe lemfundiso enisuke nifundiswa nincela umoya ongcwele uyakhazumuliswa yini ngayo. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, usharishe nelink. Ake sivule ngomkhuleko simbonge uBaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi uJesu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi manje naphakade. Amen. Siyambingelela nonke balaleli. Sinomfowethu umhlengi izondi ozobe sihola enaba kabanzi ejula ngokwemfihlakalo yembhalo, umoya ongcwele ekhazimuliswa kule ndawo. Sheshisa uthathe iBhayibheli lakho ukuze sihambisane. Siyabonga umoya ongcwele ukuyena osivula amadlebe ukuba silizwe izwi lakhe. Amen. Siyamikelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu ongumnini mandla onke, ongumnini wokuphila kwethu nokusindiswa komuntu ebubini bakhe, ngokuba uNkulunkulu wazi konke, akukho ngaphezu kwakhe. uNkulunkulu okwenze konke ngokuhlakanipha kwakhe nangokuqonda. Wamakha umuntu ngomfanekiso wakhe ukuze umuntu
akhazimulise uNkulunkulu. Lokho kubhaliwe encwadini ngifuna ukuveza ukuthi umuntu uludumo lukaNkulunkulu wesilisa wesifazane uludumo lwendoda. Kepha bobabili bakhazimulisa uNkulunkulu. uNkulunkulu wamakha umuntu waqonda waphelela. Kepha umuntu wazifunela zakhe indlela. Waphuma endleleni yokukholwa nasendleleni uNkulunkulu afuna siphile ngayo. Ngakho ke sinecala kuNkulunkulu engangokuba uNkulunkulu eseqalekisa uAdam noEve wabatshela ukuthi inyoka le uSathane uyakuchokoza izithende zomuntu. Ngaso sonke isikhathi uSathane ufuna indlela yokuletha ingxabano nongazwani nenzondo nomoya wokuziphakamisa nomoya wenkani ukuzitshela ukuthi uyazi ungafuni ukulalela. Ukulalela kubalulekile ngaphezulu kokwenza ukuba mawenza usuku wenza ufundile nokulalelile. Ungenakho ukulalela ufana umuntu ongenamsebenzi ukuba ufana umuntu ohamba ehlathini. Bathi uma unokuqonda izwi unokuqonda umyalo osukunikiwe wona. So kunezinto ezikhulunywayo umuntu bese ziyahlala zibe ukuphila kwakhe. Kungenzeka kube okubi, kungenzeka kube okuhle. Kepha isikhathi esishoyo esivunayo futhi umuntu ukuthi aveze ukuyena. Umuntu akavela azalwe azi. Wonke umuntu uzale engaboni ukubona. Ingane mayincane isuke ingaboni. Isuke ingakwazi ukuhlukanisa amazwi ingezwa nokuthi kuthiwani, but ngokuhamba kwesikhathi iyakhula. So lezandla lezi ekhulela kuzona izona zandla ezaziyo ezijwayelayo bese izwa loluzwi lelo ikhulele kulona. Kanjalo ke ifunde ukuhamba ikwazi ukubiza amagama. Igcina seyazi ukuthi umama lo ubaba lo. Mekhona ezinye izingane ifunda kwezinye izingane ukukhuluma ngoba izingane zisuke zilingana naye. Umuntu omdala ngeke akwazi ukukhuluma nengane encane because izingane ezincane ziyazwana, ziyabonda zizodwa. Isheshe ikhulume ukuthi nezingane eziningi ezincane mekuthi iyodwa ithatha isikhathi ukuthi iqonde ikhulume because amagama ayikwazi ukwahlanganisa ngendlela. So ukuze umuntu akwazi ukukhula ngokuqonda fanele abe nohlobo lwabantu oluthize olunayo. So izigebengu zihlala zodwa, amasela ahlala wodwa, abahlebi bahlala wodwa, izidakwa zihlala zodwa. Ngeke ufice isidakwa esontweni namakholwa kumnandi. Isidakwa sihlala ejointini. So umuntu nomuntu nohlobo lwakhe. Kanjalo ke nasemakhaya maningi amakhaya kepha izimfundiso zahlukahlukene. Umuntu umbona ke bese ephuma esehamba esiyaphakathi kwabantu ukuthi uphuma ekhaya elinjalo. Kanjalo namabandla njengoba nwabona maningi. Umuntu futhi umbona esiyaphakathi kwabantu ukuthi lo muntu lo uphuma ngaphansi kwemfundiso enjani. Kepha khona imfundiso eyodwa engaguquki, engakhethi ukuthi usukaphi, engakhethi ukuthi ubani. Le mfundiso le imfundiso kaNkulunkulu ekuyiyona esifunayo thina abantu. uNkulunkulu athi memdala umuntu wayesemnika umyalo. So umyalo kaNkulunkulu munye ukuthi sizwe izwi lakhe. Uma sesizwa izwi lakhe sizokwazi ukuthi ekhambeni kwethu sabe ngokuqonda ukuthi uNkulunkulu ungubani. Kepha uma singenakho ukuqonda sizongena emabandleni, sizohamba sithi siyakholwa, kepha siphume sifana ngokuba umoya oyingcwele akekho lapho. Umoya oyingcwele umoya weqiniso okuyena okumele aphile kuthina umuntu ngamunye. Akufanele abome ngikhuluma ngomoya oyingcwele ngikhuluma ngothando, uthando leqiniso olungakhethi, olungazifunela okwalo onginikele incwadi yokuqala yaseKorinte sahluko 13 kusukela ku verse 1. Ufuna ukukhombisa uthando leqiniso ukuze uqonde ukuthi uma umuntu ethi uyakholwa, akakholwa ngomlomo, akakholwa ngokugqoka uniform.
ukholwa ngezenzo ukuba kuthiwa ukholo lwakho ngaphandle kwezenzo lufile. So ngisho ungakholwa iminyaka kepha kunezinto ekumele uhlukane nazo ukuze ube yikholwa ukuze ke wena kuthiwa umntwana kaNkulunkulu. Ningadidiseki sonke singabantwana bakaNkulunkulu. Kepha ke manje ngokwendalo sesikhuluma ngokamoya ke yilabo abakholwa izwi lakhe bayenze abangamadodana amadodakazi. Uma ungakholwa izwi lakhe ulenze wena ufana nokuthi udlala ngesikhathi. Nginika incwadi yesiqala eKorinte sahluko 1 sahluko 13 from verse 1. Noma ngikhuluma ngezilimi zabantu, noma ngabe kuthiwa ngikhuluma ngezilimi zabantu, noma zezingilosi, yabona noma kuthiwa ngishumela kanjani, noma kuthiwa ngikwazi kanjani ukukhuluma lezi zilimi ekuthiwa ukuhumusha iBhayibheli, noma kuthiwa ngikhuluma ngezilimi, ngikwazi ukukhuluma ngezilimi. Kepha khona into efanele igcwaliseke kukho konke. Ngisho ungahlakanipha kangakanani, ukuhlakanipha kwakho uma kungancikile endaweni yokulunga nokuqonda nokuhlakanipha kwaNkulunkulu, ukholo lwakho luyizeleze. Qhubeka. Noma ngingakhuluma ngezilimi zabantu nezezingelosi kepha ngingenalo uthando, uma ungenalo, ngiyithusi elikhencezayo, ufane insimbi encencethayo, engenamsindo, uyashaya nje yancencetha inamsindo. So akwazi ukuhlukanisa ukuthi isho ukuthini. Mawushaya nje la ayina rhythm, bese ngakho rhythm sekune pattern, le pattern ezokwakho ukuthi lo msindo lo usho ukuthini. So yilokho ke kuchazwa yiBhayibheli uma likhuluma ngokuthi uma umuntu ethi unokuqonda nokuhlakanipha uyakholwa kepha uthando engenalo ufana nensimbi encencethayo. Noma nginokuprofetha ngiqonda izimfihlakalo zonke nokwazi konke. Yes sir. Noma nginokukholwa konke, noma kuthiwa nginokukholwa konke, kangokuba ngingagudluza izintaba, kepha ngingenalo uthando, kepha uma ungenalo uthando angiyinto yalutho. Izwi iBhayibheli lithi into engenamsebenzi. So la uma kuthiwa ke yashumayela ngabe ngitshela abantu ukuthi abamukele uJesu, ngitshela abantu ukuthi abasindiswe, kepha uthando ngingenalo, into engenamsebenzi. Uthando lisibekela zonke izono. Umuntu ngisho ngabona kangakanani uma unenhliziyo yothando, unenhliziyo yokuxola, umuntu ukhona konile. Lokho kushiswa ngokuba uNkulunkulu ufuna ukusithethelela thina iziphambeko zethu. Thina izono zethu ziningi kakhulu ngaphezulu kwendlela yokuqonda kwethu. Ziningi izono zethu. So uma siza uNkulunkulu sizele uzovuma ukuthi thina silungile ngokwenyama ngokuba inhliziyo. Abanike lencwadi yaJeremiah sahluko 17 from verse 9. Ufuna ukutshela ngenhliziyo yami yakho nawe mntwana, iBhayibheli lithi khulisa umntwana ngendlela ekufanele akhule abe yiyo ukuze bese ekhulile engeze ukuyilahla. So uma ke umntwana engayazi indlela yeqiniso, umfihlela indlela yeqiniso, umgcisha umoya wenzondo nokukhuluma izinto ezimbi kuyena ngabanye abantu, wena ubulala lengane ngomoya okuwena futhi awunalo uthando, ufaka ingane yakho umoya omubi. Lezo lonto leyo. Go ahead. Incwadi uJeremiah isahluko 17 verse 9. Yes sir. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezu kwakho konke. Iyakhohlisa ngaphezu kwakho konke. Futhi imbi. Kwenziwa yini umuntu athi uyamthanda umuntu kepha mase flathela akhulumeka engabe? Kwenziwa yini umuntu athi uyamthanda umuntu angene emshadweni bese emvakalo kaphinda abona abanye abafana noma abanye abantu besifazane ashiya umkakhe endlini? Kanti yini uthando? Yini uthando? Yini uthando? Kwenziwa yini abantu bathande usufile kanti usaphila bengakuthandi? Ukuba uthanda abalwazi ukuthi yini. uNkulunkulu uthi ke usinikile ukuphila, uyakuthatha ukuphila, akekho ongasindisa esandleni sakhe. So uNkulunkulu mangekho ongasindisa esandleni sakhe. uNkulunkulu uyakwazi ukuhlanganisa abantu emshadweni, hlangana imindeni ewu2 bahlangana abantu bajabule. uNkulunkulu uyakwazi futhi ukuhlanganisa abantu ngobuhlungu, athathe umuntu okuhlangana nabantu emgcwabeni kube leyo ndawo bahlangene ngobuhlungu. Kepha ubani obahlanganisile yilothi mina ngiyakunika ukuphila phinde ngikuthathe. Esake sama akekho ngakokuphula, akekho ongasindisa umuntu, akekho unamandla okusindisa umuntu emhlabeni. Ungaya kodokotela, dokotela unikiwe nje lolo ugunya lokuthi akwazi ukwekwelapha. Kugcotshiwe lokho ezulwini ukuthi ukhona udokotela.
Kepha uma ufile abakwazi ukukuvusa, ngisho bangazama kanjani ukukuvusa ngeke bakuvusa. Ukuba uNkulunkulu uyena ophethe ukuphila kwethu, uthi yonke imphefumulo ingeyakhe. Akhona oyedwa oziphathele ukuphila kwakhe. Wahela. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezulu kwakho konke. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezulu kwakho konke. Futhi imbi. Futhi yimbi. Yamuza uNkulunkulu ukhuluma inhliziyo ekuthina sonke. Uthi yimbi inhliziyo. Angikhathali ukuthi wena uzibona ulungile kangakanani. Wonke umuntu ulungile emehlweni akhe nasendleleni zakhe. Kepha uNkulunkulu ukala imoya. Because ngezwi lakhe nje obelithumela ukuthi ke nayi indlela engifuna uthande ngayo. Thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Ungenzeka yini ukuthi umakhelwane wakho umnike ukudla sokuzobona wena ukudla fresh uthi unothando. Ngoba phela uma uthi uthanda umuntu obuzithanda wena uzomnika lento eyigugu kuwena. Uzokwenziwa yini wena umnike impahla esezindala esezigugile ngoba naku uthenga impahla ezini. Ungcola lokho ukutshela mina. Akulona ukholo lona. Ungaya esontweni manitshela izinto abanitshela zona, but uthando mali ngekho, uthando kaNkulunkulu mali ngekho, nifana nezinto ezifile. Ukuba kuthiwa ukholo lalela. Funda lencwadi bese uhambe incwadi yaJakobe nakhona futhi siphinde sibavezele. Kubani ongayazi na? Ubani ongayazi na? Mina Jehova ngivivinya inhliziyo. Jehova ngiyayivivinya inhliziyo. Ngihlola izinto bese ngihlole izinto. Uhlola yabona bethi uyahlola. Lalela ke ngiphinde futhi ngikusize la. uNkulunkulu ungumoya. Umoya ufanele uphile kuthina. uNkulunkulu umoya wawufaka kumina, wawufaka kuwena. So unomoya kaNkulunkulu ngaphakathi. Ukuthi ke wayesekunika lento ekuthiwa ke intando. Ukuthi umuntu akwazi ukuzenzela intando yakhe, athathe izinqumo. So manje na ke uma uNkulunkulu ekunikile ukuphila, uthi yena uyahlola ngezwi lakhe ngokuba uma ekunika izwi lakhe uyayazi imfizo yakho ukuthi wena awufuni ukulenza izwi lakhe, wena uyayazi imicabango yakho ukuthi wena uhleka ubala kepha ngaphakathi ulimele. Ukuthi uthengisa ubuso. Umuntu oboshiwe ke bethu uboshiwe ngokukamoya usuke eboshelwe esonweni nakwisenzo esibi, usathane usuke ebusa enhliziyweni yomuntu. Mina Jehova ngivivinya inhliziyo. Yes sir. Ngihlola izinto ukuba ke kube yiloyo naloyo. Ukuze yiloyo naloyo. Zindlela zakhe. Uze wonke umuntu athole ngemisebenzi yakhe, sonke sizoguqa phambi kwesihlalo sobukhosi mase kuvulwa ke izincwadi, zivulwe zonke izincwadi. Uyakholwa, ukholwa, uyathanda, uthandi, mase ufa uzobuyela kulokudalelo omnikelo kuphela. Uma wakho nobaba wakho nabo banika ukuphila ngoba sonke niyasibona siyafa. Isizukulwane sangaphambili asisekho sonke, sekukhona isizukulwane esisha nakhona manje isizukulwane samanje siyabhubha ngenxa yokuthi ke asinalo ulwazi. Ulwazi lungamandla, ulwazi lungukuphela. Ungahamba esikoleni mina ngikutshele uhambe ufunda uthole iziqu, but uma ungenalo ulwazi nendlela yokuqonda ukuphela, wena ufana nensimbi encencethayo, wena ufana nethusi elingenamsindo, ufana nento efile. Because bese bebuya bezikhukhumeza, bezitshela ngoba nangu sebefundile sebengcono kunabazali babo. Umzali wakho kade ekuthwalile wakukhulisa, wakwenzela konke. Wena sowuzibona ukuthi wena umuntu manje. So ukhuluma nomzali wakho nomi kanje. So ukhohliwe umyalo kaNkulunkulu ukuthi ihlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zande ezweni. Wena manje sowulalela abangani bakho ngaphandle. So nabantu abakutshela izinto ezingcono kunalezi zinto okhule ngazo. Kusho ukuthi usathana usiyabusa enhlizweni yakho. Selahlekile ukuqonda kwalahleka ukuphila. Ubuhle baNkulunkulu ukuhamba ngendlela yakhe nokukholwa izwi lakhe silenze. Baningi kube yiloyo naloyo njengezindlela zakhe, njengezithelo zezenzo zakhe. Njengezithelo zezenzo zakhe. Intendele efukamela ingazalanga. So uma umuntu ezokwenza izinto ifana lentendele engazalanga, uma umuntu ezokwenza afune indlela yokuthi azuze abe notho engazange akusebenzele, ufana nani? Intendele efukamela ingazalanga, unjalo owenza ingcebo ngokungalungi. Unjalo nomuntu othanda ingcebo ngendlela engafanele, ufuna into vele seyakhiwe. So ngokuba akazange ayisebenzele bese nayo uyayixhaphaza ukuba aka understand iprocess yento anayo le ayinikiwe ukuba uyithole seyiphelele. Umuntu methole imoto ekwazi ukushayela engakazi abe nayo imoto ayithenga imali yakhe, lo muntu uyayixhaphaza. Usho umbolekile ukuthi lo muntu uyayixhaphaza kuze igugu lokuthi le moto vele uyazi ukuthi isazosuka kuyena. Kuba eyakhe ubezoyithatha ibe igugu.
angafuna ukuthi ize ilimana kancane noma eshayela uyaqaphela ukuthi akukho nokungenza umonakalo. Kepha mekuyinto yomuntu uyisebenzisa noma kanjani. Inhliziyo ke leyo embi ekhona kuthina abantu nomona nokuthi uzifunele kwakho. Yabona uma unothando neqiniso, uma umuntu ekhuluma kabi kuwena, unokuqonda, uyaqonda ukuthi umuntu ohlakaniphile ngeke akhulume kabi. Ngeke akhulume kabi. Kepha umuntu ongenakho ukuqonda uzokhuluma kabi. Yini ngoba usebumnyameni. Mose kukhanyeni uyaqonda lo muntu uyastruggleisha. Ucindezelekile. Ukuba unokuqonda ngabe uyakhuluma ukuqonda nokuhlakanipha. Mina akekho umuntu engathi nginenkinga naye. Because into uma engayithanda ngiyithanda. Hayi ukuthi ngizolwa. Ngomoya nje right ahambisana. Nginezizathu engizokubekela zona. Hayi ukuthi ngizobe sengibambela inhliziyo ebuhlungu. Ngithi ke ngikubize ngamagama. Uzi mengenza lonto ngizilimaza mina. Umlomo uyadala, amazwi esiwakhulumayo ayadala, akha isilonda, akha amanxeba. Angelula ukuthi alapheke noma manxeba lawo. Ngenxa yokuthi amazwi anamandla ngaphezulu kokuthatha isikhali ushaya umuntu. Umuntu ungakhuluma kuyena into manje ubize ingane ngegama elithize. Yothi mebona wena lelo gama lohlezi livuka. So ngeke iziphinde ikhohlwe lelo gama lelo ngane. Ngenxa ukuthi wayibiza futhi nendlela olisho ngayo lelo gama. So uthando neqiniso alikhethi noma kuthiwa ingane zakho noma kusona ingane zakho. Yonke into ithanda ngendlela efanayo ukuba unothando likaNkulunkulu. Bathola umuntu uthanda ingane yakhe ngathi uyicolo, ethi uthando labantu lincane. Ingane yomuntu uyithanda kancane yakho uyithanda kakhulu. Kepha izingane, kepha abantu futhi bafana unothando. Akekho umuntu ozothi uyathanda engakuthandi njengoJesu. uJesu wasithandela ukuthi asifele, ukuze asikhombise ukuthi indlela yokuphila indlela yothando. Unqoba isono sinqoba ngothando. Tshela mina, ukuze unqobe isono sonke sikubambile, wena kufanele uhlukane lokuzitshela ukuthi uyazi, uvuma ukuthi awazi lutho, bese uNkulunkulu akufaka umqondo kwakhe. Ulandele imiyalelo kaNkulunkulu. Uzoba isilima phambi kwabantu, ukuba abantu bazi ukuthi ukhona uyisiyoyoyo, awusona isiyoyoyo. Uqala ukuhlakanipha umesaba uNkulunkulu. Because uyohlaza uthanda ukulunga. Uma kuthiwa ungenzi umakhelwane wokubi, ungathanda wena umtshokela. Ungathanda wena ukukhulunywa kambi. Ungathanda ukuhletshwa. Ungathanda ukuphingelwa. Akekho umuntu othanda lezo zinto. Kepha abantu bayazenza, bethi bayathanda. Uthando lweNkulunkulu lithi awunako uhambe uvule uzipho wakho ulala nawo wonke amantombazane. Fanele ulale nonkosikazi wakho okade ubekelwe yena. Athi ngenxa ukuthi yagijima. Sicabanga ukuthi uthando ngoba naku umuntu wena unezinkomo noma unemali sozohamba uthatha umuntu wesifazane lapha ubuze umfake egcekeni sekuthiwa unkosikazi. Akulona uthando lelo. Bese fika ngaphakathi manje usefika wena uhlupho noma yena uluhlupho phakathi kwenu khona uzoba nenkinga ukuba ngilona uthando leqiniso. Uthando lokuthi wena unani. So ngalento le eyangitshela mina yonke into engiyikhuluma ngiyayazi. Abantu babuswa imali bese bethatha izinqumo ngaphandle kokuqonda. Balande imimoya ngaphandle ezofike ixove umuntu bakhe. Abanye bona bebezidubula, abanye bebulala abandeni yabo nayazibulala. Ngenxa yokuthi ke azange ahambe ngoNkulunkulu. uNkulunkulu usifundisa uthando. Ngeke ufise into ngoba nakuyibona kwamakhelwane. Mono uqonda ukuba uzofisa ine sone competition engazange izibe nesidingo. Ngeke ukuthi ubulawa umoya. Ngeke ngihlule ubani. Ngeke ubani enze ukuthi kanje. Wena sawu engqondweni yakho lo yamuntu usiyabusa kwena empondo. Akakaze asho lutho. Lepho wena sona emidlinzo emibi ngaye. Yini ugcwele umoya wobumnyama. Umoya ungafuni ukuthi ke wena wamukele ukuthi uma kuthiwa nginezimpahla zokugqoka nokudla nendawo yokulala kwanele lokho. Kuthiwa angifune ukuqala ukulunga. Umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Bese kuthi zonke lezi zinto ziyakunezezela. Usho ukuthini lokho? Usho ukuthi uma ngihamba ngoNkulunkulu, uNkulunkulu uzongigada endleleni ukuthi mina ngafuni izinto ngezinkanuko zami. But angithanda awunike incwadi ezakhe Sakhiwo 3 from verse 5. Hamshash. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Themba kuJehova. Themba kuJehova. Kusho ukuthi ke themba kuJehova ngenhliziyo yakho mhlawumbe ingcenye yakho.
themba kuJehova ngenhliziyo yakho yonke. Ungenciki kokwakho ukuqonda. Kwenziwa yini iBhayibheli singanciki ukuthi uqonde? Ukuba uqonda kwethu akuphelele. Sicabanga ngokwasemhlabeni. uNkulunkulu usinika indlela yokucabanga ngendlela yasezulwini, indlela ayiyona yokulunga. iBhayibheli lishumayela into enzima, lishumela into elula, ukulunga kuphela. Thina mbantu lizokwakha isimilo la kuthina mbantu. Abantu understand iBhayibheli ngokuba sekufikile amasela, kwafika ofukwe nabafundisi bamanga bazophica iBhayibheli. Ubona abantu bephuma esontweni besindwa izono, bangena esontweni basindwa izono. Bangena esontweni nofele baphume nofele. Bangena esontweni nenzondo baphume nenzondo. Ngokuba yini ke? Akukhulunywa iqiniso esontweni. Into abanendaba nayo ile nto le. Abantu abaningi bathanda imali. Ayithanda imali. Imali iyimpande. Imali iyimpande yakho konke okubi. Imali ayisona impande yesono. Imali ayisona isono. Impande ulaba nothando lwemali, uthando lwemali luyimpande yakho konke okubi. Ngoba abantu befisa abaningi bangena ezilingweni nasezihibeni nasengibeni beholeleka kubona konke ukufa okuzobulala uqonda kwabo ngenxa yothando lezinto zasemhlabeni. Ngiyakutshela nje lezi zinto lezi ungaziqoqa ube nazo emva kwalokhu ufe ezikabani soziqoqile ngithi awubanike le ncwadi le yaLuka 9 so wena ku verse 55 bese uhambe unginika incwadi yaJakobe sahluko 1 sahluko 2. iBhayibheli liyaqondisa yonke into, alikhethi. Mase izwi lakhe lifana nenkemba, alinandaba ukuthi ubani. Libuyisa izifebe ekufebeni, libuyisa izibotho ziphenduka abantu, libuyisa izidakwa baphenduke baba abantu abaphilayo. Sebephila ngokukholwa, baphila ngokukholwa izwi. Izwi likaNkulunkulu izwi leqiniso. Alikhethi ukuthi indiya noma umlungu, ngoba abelungu belithi afana belungu iBhayibheli abelungu bayabulala kusho ukuthi ke nabo liyabagweba. Belilafika noma bona igweba kasali iBhayibheli ngoba likhuluma ngenhliziyo yomuntu, likhuluma ngenhliziyo yomlungu. Amen. Likhuluma ngenhliziyo yomuntu egcwele ukungcola. Alikhulumi ngokuthi ubani onjani, alikhulumi ngokubala lomuntu. Ukuthi akekho umuntu akazondi lapha kubalekile isibongo sakho, asisho lutho. Ukuthi akukho umuntu adlamini lapha noma ngacela akubalekile lokho. Yizwi phakathi kuthiwa sikholwa yini? Yizwi. Haleluya. Yizwe yabona besulazi izwi uzokwazi ukwahlulela ngendlela eqondile. Ngeke uzuye ufuna ukuthi uthathe amasayidi uzoma lesente uma ukhipha isigwebo usikhipha ngendlela efanele. Wahlulela ngendlela efanele. Awukhethi busoba umuntu. Mina ngikhathalele ukuthandwa ngabantu ngeBhayibheli ngoba ukuphila kwaba kuncekile kumuntu. Abantu bayathanda ukuthi ke bafuna uzincengela ukhothame kubona ngoba benilotho. iBhayibheli yasikhuza ngabantu abanjalo. Ukuthi umuntu wesigwili ukubiza ngoba naye ufuna ukukusebenzisa. Angakuphakela ngisho ukudla khulume kamnandi nawe. Bese kutholela kufunayo bese emva kwaloko akudinge lapha njengoshephi usuhlafuniwe. Lento le, glory to God. Banike. Incwadi ngokukaLuka isahluko 9 verse 59. Yes sir. Hlehla ufuna from verse 55 right. From verse 55. Go ahead. Kepha waguquka wabakhuza wathi anazi ukuthi ningabomoya muni. Kepha waguquka right ngifuna sahluko 9. Kepha waguquka wabakhuza wathi anazi ukuthi ningabomoya muni, ngokuba indodana yomuntu ayizanga ukubhubhisa imiphefumulo yabantu, kodwa ukuyisindisa. Base beya komunye umuzi. Kwathi behamba endleleni, umuntu othile wathi kuye, "Ngiza kukulandela noma uya ngaphi?" uJesu wayesethi, "Izimpungushe zinemigodi nezinyoni zezulu zinezidleke, kepha indodana yomuntu kayinandawo lapho ingacamela khona ikhanda." Wayesethi komunye,
ngilandele, wathi yena, ngivumele ngiye kuqala ukuya kumbela ubaba. Imani, ukuthi ngisize kula. Yabo umuza Jesu. Angikholelwa umuntu, ngikholelwa ukuphila kwami. Angidinge permission yokuthi ngicela ukukhonza uJesu. Kumele lifike iqiniso kumina ngiyalamukela. Akekho futhi ophoqelekile ukuthi amukele iqiniso. Wonke umuntu uzithathela isinqumo. So manje umuntu ongenayo uJesu bazi ukuthi bona banokuqonda okungcono ngokwemfundiso zabo. Nathi esikholelwayo kule mfundiso suke sibone iqiniso elingaguquki elingakhethi ibala namuntu. So bese silifaka singalifakeli ukuthi umuntu alamukele ngenkani. Suke silifakela ukuthi umuntu okholwayo nozwayo nofuna ukulunga athathe isiphambano sakhe alandele uJesu. Hayi ukuthi uphoqiwe. Wame suza kuJesu usuzidela ukuphila kwakhe ukuthi impilo yakhe ayisekho ezandleni zakho. Impilo yakho isikuyena. Ngakho ke uma ke soza kuJesu awuhambeli umngani wakho, awuhambeli noma ngabe umkhonyana wakho uzihambela wena. Amen. Ngoba igcineni wonke umuntu uzoma phambi kwesihlalo sobukhosi ahlulelwe njengokwemisebenzi yakhe. Woza. Wayesethi komunye ngilandele, wathi yena, ngivumele ngiye kuqala ukuya kumbela ubaba. Kepha wathi kuye, yeka abafileyo, bambele abafileyo babo. Yabona ke lale ukuthi yeka abafileyo, bambele abafileyo babo. Uma umuntu engakholwa noma ngingakholwa, ngihamba mina. Ngoba la ekhaya, uma ngihamba kushona umuntu la mina ngiyoshumela ivangeli ngeke ngithe Cape Town, ngeke ngibuye mina ngizongcwaba. Uma ukuthi angikholwa, uma ngikholwa ngingajika kubuye ngizongcwaba lo muntu. Uma ngingakholwa nihamba ngendlela yenu yasemhlabeni ngizoniyeka because mina kunemphefumulo ekumele kuyisindisa ngale efuna insindiso. Umsebenzi wami lokho futhi ngeke ngize ngikwazi ukuthi mhlawumbe ngakubeka ngendlela elesoka ukuze kuzwakale kahle. Ilonto imile nje kanjalo. Because umuntu osefile noma kuthiwa ngiyabuya ke lapha khona ke sefile ngeke kuze kumvuza ukufika kwami. Because usefile. Izibhlungu lezi indaba lezi iqiniso. Kepha wathi kuye, yeka abafileyo bambele abafileyo babo. Yeka abafileyo abahleze esonweni bazongcobana bodwa, bazongcobana ngendlela yesono. Kodwa hamba wena hamba bayele umbuso kaNkulunkulu. Ayizwa le ndaba le. Hayi ukuthi uJesu akanathanda. Uyazi ukuthi ngeke kwenze mehluko. Wena unomsebenzi okumele uhambe uyenza uvusa abantu abafileyo. Hayi manje ngokuthi bafile balele. Ubafile esonweni, ukufa ufele esonweni ukwenza isono. Yabona ukontrolwa umoya wokufebe nokuthakatha. Ukuthakatha ufuna ukuze uphathe umuthi. Ukukhuluma nje izwe elibi komunye umuntu uyathakatha. Uletha umoya kaSathane. Ukukhuluma ngamagama angasile, afile wena ufile uphila. So uJesu befika uzokhulula abantu ukuthi abulale lemidlinze emibi, bavume ukungcola kwabo. Wesigqila sotshwala, ufele kutshwaleni. Wesigqila senzondo, wesigqila sensango, wesigqila sikagwayi, wesigqila sokufebe, wesigqila sokuthanda izidakamizwa. Umuntu bayisigqila sesono ngenxa ukuthi unento ayithanda kakhulu abona ukuthi igugu kuyena ibenza umuntu kanti ukufa. Mina ngiphilile enyameni. Aphuza, apema, ngafeba, ngaqamba manga ngentshontsha. Ayikho into engayenzanga, ngalwa. Udlame bengilithanda. Bengizibona ngilungile emehlweni ami. But manje yonke lonto lo bese ufika kuma weqiniso. Uyayikhipha lo nzima. Uthi lokukhipha nga1. Lokukhipha nga1. Kuze kusala umuntu uNkulunkulu amdalile. uNkulunkulu umuntu amfunayo. Asibizelwanga nje izinto zasemhlabeni. Uma ithi incwadi iBright lapha kwincwadi yesibili kaJohane. Incwadi yesibili kaJohane, no incwadi yokuqala kaJohane sahluko 2 verse 15. Asibizelwanga izinto zasemhlabeni. Thina kwathiwa lezi zinto kufanele sibuse phezukwazo. Bathi lezi zinto lezi ziyasibusa thina. Sibuswa izinto ezidaliweyo. Izona lezi ezibanga inzondo. Izona lezi ezibanga ulaka. Lokuthi ungalala ebusuku ucabanga ukuthi ungenza kanjani ukuze wena ukhohlakala. Ukhohlakala. Akudingi ukuze uphathe umuthi ukuze uthakathe. Inhliziyo embi, inhliziyo yomthakathi. Umthakathi before ahlanganisa imithi inhliziyo vele isuke seyimbi.
usuke segcwalisa ubuthakathi bakhe. Yini kusahluko 2. Incwadi yokuqala kusahluko 2 from verse 15. Bese unginike futhi lesahluko 3 kuyona lo ncwadi usukela ku verse 6. Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. You understand? So ngazubulala umuntu umbulalela imoto. Ngazubulala umuntu umbulalela into yakhe. Sengaze udayisa umuntu bakho abanye abafana esasipotela nawo sake Cape Town babephenduka izitabane balalwa abanye abafana ngenxa ubafuna udumo. Uma umuntu ethanda izwe uthando lukayise alukho kuye. So ubona abantu begqoka amabhluku ehlala ezansi kwezinqa bependa izinwele befaka beluka izinwele zabo bependa ubuso nemlomo bedweba ama-tattoo. Uthando lasezweni lolo uthanda izinto ezidaliweyo. Ngokuba konke okusezweni inkanuko yenyama. Kuyini? Inkanuko yenyama. So zonke lezi zinto uzenzela ukhazimulisa inyama yakho. Kusho ukuthi wena so uyazikhonza inyama yakho usuyenza uNkulunkulu. Ukuba uzama ukuyihlobisa ngamanye amazwi utshela uNkulunkulu ukuthi le ndlela kwakhe ngayo ayanele. Wena funa ngabe wakwakha wanezinwele eziwuhlobo elithize ingakho nithenga imithi nishisa izinwele zenu. Ingakho nabe nothenga izinwele ningazazi amadimoni nizifake. Ingakho nithenga inzebo niyofaka izibone ezinkophe zokufakelwa. Ingakho ke nifuna ukufaka amabhluku ngabantu besifazane. Yini ikubuma ke nina nifuna ukhazimulisa umzimba. Usathana unqobile. Nenkanuko yamehlo. Inkanuko yamehlo ingakho abafana bebuka amantombazane bawakhanuka. Athi uyayithanda intombazane bokhohlisa izingane yabantu. Emva meseqedile ukugcwalisa inkanuko yakhe usayiflathela usahambe ukugcwalisa inkanuko yakhe kwenye indawo. Usanezingane usaka lebhuza lahambe echawathanda amantombazane. Kepha inhliziyo zawo ngemuva ziphukile. Ngoba ngitshela uthando lolo. Ukuba yini ugcwalisa izinkanuko. Abantu besifazane uthi unakho konke ekhaya. Ahamba ayofuna ukulala umuntu ngaphandle. Engayo yonke into ekhaya, yonke into ayifuna uyayithola. But still uyahamba ayofeba ngaphandle. Ungitshela ukuthi uthando lolo. Nokuzigabisa. Izinto lezo zokuzikhaya. Ngalesi esiphila kusona samanje. Akuveli kuyise. Lezo lonto ayiveli uNkulunkulu lonto le. Kodwa kuvela ezweni. Lezo zinto ezisemhlabeni. Izwe liyadlula kanye nenkanuko yakhe. Izwe liyadlula nakho konke nemikhuba ephakathi. Kepha owenza intando kaNkulunkulu. Yeyona indaba le khona. Uhlala owenza intando kaNkulunkulu. Ngithe mina ke uNkulunkulu wadala umuntu wamenza waphelela. uNkulunkulu akaphoqa umuntu ukuthi akhona. Kepha ubeke izwi lakhe elimile. Nosathane ngapha umile nenkohliso. Umuntu unentando ekumela yenze. So wena ke izindlela zimbili. Ngabe uzokhetha indlela kaNkulunkulu ukulunga wenza intando yakhe noma uzokhetha indlela kaSathane ugcwalise izinkanuko zikaSathane zokukhohlakala. Uzozikhethela ukuba phela ukulunga ngikutshele umusa esunikiwe. Yabona izwe funa abeselabhujiswa njengoba iSodoma angenqale ngemuva esikhathi kaNoah kubhujiswa umhlaba ngamanzi. Abantu babekhohlakele. Lo ncwadi leyo ikuncwadi yeGenesis lapho khona uNkulunkulu eveza ukuthi abantu basebeqala begcwala umona nodlabe nenzondo nobufebe sebe abanye abadojelana wodwa wacasuka uNkulunkulu ukuthi umhlaba uwenzeleni nabantu benzeleni. Lo mhlaba ugcwalisa ngamanzi bonke abantu bangaso sikhathi kwasinda uNoah nabafana bakhe abathathu namakhosikazi abo abathathu nonkosikazi wakhe bayoba u8 abantu abasindiswa. So kanti into eyonakalisa isizwe yile moya engibalayo tshela mina. Ubufebe, inzondo, udlame, unya, ukuzitshela, nokuziphakamisa, nokuthanda ukufisa, nokuthanda izinto. Izona zinto ezibulala isizwe. Thando lezinto lasemhlabeni uzofuza uzishiye emhlabeni. Umntwana kaNkulunkulu ugqoka nje into esimple. Akagqokela ukubuka. Angifaka amazinyo, angifaka ama-chains, angifaka ama-rings, angipende izinwele, angigundi izitayela ngidwa amashiyami. Angenzi lonto le because uNkulunkulu ungidale ngaqonda. So senginokuqonda ukuthi mina ngimuhle phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Njengoba nginje, ayikho into engangenza ngibe muhle. Lalela, angikhathali ukuthi nomele kangakanani, ugqoka kuphi, uhamba ngani. Lalela, ngeke uzobe muhle uma ke ngaphakathi ufile. Amen. Abantu bazobona umuhle ngaphandle, bathanda vele iframe, ivesele lakhiwe elihle. Bese ufika ngaphakathi libolile, liyanuka.
njalo kumuntu othanda ukuhloba ngaphandle kepha ngaphakathi efile. Fanele uqale uvuselele isimilo. Uvuselele ubuntu. Uvuselele uthando. Glory to God, Jesus Christ. Vuselele umuntu aphile sisaka. Azi ukuthi kusho ukuthini ukuphila. Siyeke ukuzitshela nokuzifunela kwethu. Understand? Nginike lencwadi le enotuzana ade ngifuna esahluko 3 John. Sahluko 3 from verse 6, starting from verse 5. Senazi ukuthi yena wabonakaliswa ukuze asuse izono. Naku Jesu. Jesu uyafika emhlabeni. Lo Jesu udida abantu abaningi. Abanye banezithombe emakubo zika Jesu. Akuyena uJesu lapha esithombeni. Amen. Abanye bafuna uJesu omnyama, abanye bafuna uJesu omhlophe. Akimfuni lonke labo Jesu bafunayo. Ngifuna uJesu enkazimule. uJesu ngulizwe. So abantu balobe bheka inyama, bafocus enyameni, yazi ngoba yini? Isho iBhayibheli abanye inyama abaninako kwenyama. Bagcine bengasamuzi umoya ingcwele ekhuluma. uNkulunkulu ungulizwe. Bese ikutshela futhi kwincwadi yakho uJohane esahluko 1 from verse starting from verse 14. Hayi uncwadi oqala kaJohane uJohane ngqo. Funa ukukhombisa ukuthi ukusukela uJohane esahluko 1 from verse 1 kuze kuyophuma kuloluzana from verse 1 bese ufundele uchapter 1 10 and 14 bese uyabuyela ngale yancwadi yokuqala kaJohane esahluko 3 from verse. Incwadi ivangeli ngokuka Johane esahluko sokuqala verse 10. Asifune verse 1 iqala. Ekuqaleni wayekhona ulizwi. So ngaphambi kokusekela komhlaba khona abale ulizwi. Ubani ulizwi? Ulizwi waye kuNkulunkulu. Ulizwi waye kuNkulunkulu. Ulizwi waye nguNkulunkulu. So ulizwi unguNkulunkulu. Asikhulume ngolizwi. Ulizwi esikhuluma ngaye. So mina ngikhuluma ini? Izwi. Uyalibona linjani lelizwi? Limhlophe, limnyama, librown. Awuliboni. Kepha liyaye enhlizweni yomuntu. Ulizwi. Sikhuluma ngolizwi. Yabona into leke kuzuyiyela esikoleni. Umoya ingcwele uyayambula kumina. Ngokuba yini ufuna ukuthi ufike uyiphefumule kubantu. Ungadingi uyiphefumule uyiphile futhi. Amen. Amen. Ngokuba uthando ngesenzo. Yeke uzothi umuntu ke ulambile ngoba nakho uthi wena uyakholwa uthi uyakholwa kithi. Fika umuntu athi ulambile. Noma akanayo impahla yokugqoka. Yabantu uthi wena ayihamba uNkulunkulu uzoyenza indlela. Unesono. Alikho ikhona lingezwa ngalonto elenza lonto le. Akekho umuntu olungile. Mnika ukudla umuntu. uNkulunkulu uyafika lethi umuntu kuwena. Ezocela ukudla. Wena ubona ukudla okuncane. Kanti lokudla lokho bekumele umnike ukuze kuvuleke eminye iminyango kungena okunye ukudla kuwena. Wena umnyishe lokudla ngoba ufuna ukubambelela kulokudla. Unyishe lomuntu. Incwadi yakaJakobe isahluko sesibili verse 14. Go ahead. Kusizani bazalwane bami uma umuntu ethi unokukholwa. Uma uthi unokukholwa kepha engenayo imisebenzi na. Imisebenzi yona efakazela ukholo lwakho. Ukukholwa kungamsizani na? Uma umzalwane noma umzwalanekazi behambaze beswela ukudla. Uma uthi ngakho konke wena abantu beswela uthi uyakholwa wena. Amakholwa futhi abanye abantu osonda nabo kepha lokhu ubhizu lokufihla izinto ufihla ukudla bebeqhamuka ngoba yabazi bahlupheka kunesono nomona awunawo uJesu. Kusho omunye kini kubo ukuthi yes sir hambani nibe nokuthula nifudumale nisuthe kepha ningabaphi lokho okudingwa ngumzimba lokhu usizani na. Usiza ngani na ukholo lakho ngaphandle kwesenzo qhubeka. Kanjalo ke nokukholwa uma kungenayo imisebenzi. Ukukholwa kwakho uma kungenayo imisebenzi kunjani? Kufile ngokwakho. Kufile ngokwakhe. So yona lento le kumele uyiyeke umona. Mawusindisiwe ukholo. Fanele uyeke umona ngoba umona yifa labantu abangenako uqonda. Nginikeke le ncwadi kaJohane esahluko 3 right from verse 1 bese sihamba sekufunda ku verse 10 lokufika ku verse 14. Sifuna ukubheka phela ukuthi uJesu ke ngabe uJesu ngokwenyama inyama negazi kezulwini yini
noma ke uJesu wakhazibuliswa wasephenduka lento le ayiyona athi ulizwi wayekhona eqaleni ulizwi ungumoya noma wayeNkulunkulu ulizwi unguNkulunkulu yena lo wayekhona eqaleni kuNkulunkulu yes sir konke kwavela ngaye lo wayekhona eqaleni kuNkulunkulu uJesu Kristu amen izwi lavela ngaye ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho kukho konke okuvelileyo lutho aphezu kwakho konke okuvelileyo bese unginika uverse 10 wayekhona ezweni izwe lavela ngaye usho ukuthini lokho ukuthi wayekhona ezweni izwe lavela ngaye usho ukuthini qhubeka wayekhona ezweni izwe lavela ngaye kepha izwe alimazanga weza kokwakhe weza kuthina weza enyameni abakhe abamamukelanga kepha abantu abafuna umamukela kepha bonke abamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu bazalwa kanjani abantwana bakaNkulunkulu ongitshela labo abakholwa egameni lakhe bakholwa kuphi egameni lakhe yabona bethi ngize ngegama noma egameni kaBaba usho ukuthi uze ngemisebenzi kaNkulunkulu asibhekile inyama sibheke imisebenzi kaNkulunkulu abangazalwanga ngagazi nantando yenyama abazalwanga futhi ngentando yenyama nantando yendoda yabona ke kodwa bazalwa nguNkulunkulu bizalwa iveza isikhathi ke manje futhi uNikodemu lapha kwincwadi yaJohane sahluko 3 from verse 5 starting from verse 1 usuku uNikodemu emunye wabaFarisi eza kuJesu uzobuza ukuthi umuntu angazalwa kanjani kabusha umuntu uzalwa kanjani kabusha incwadi ngokukaJohane sahluko incwadi ngokukaJohane isahluko sesithathu ivesi lokuqala kwakukhona umuntu kubaFarisi kuNikodemu igama lakhe isikhulu sabaJuda lo ke weza kuye ebusuku wathi kuye Rabi siyazi ukuthi ungumfundisi ovela kuNkulunkulu wena ungumfundisi ovela kuNkulunkulu ngokuba akakho ongenza lezi zibonakaliso ozenzayo uma uNkulunkulu engenaye akekho umuntu ongenza lezibonakaliso uma uNkulunkulu engenayo uJesu waphendula wathi kuye ngiqinisile ngithi kuwe yes sir uma umuntu engazalwa ngokusha angeke ubone umbuso kaNkulunkulu so manje wenzeka kanjani ukuthi uzalwe ngabusha so uvele uzele uphinde ukuthi uzalwe futhi ngokukaNkulunkulu uzalwe ngokomoya uNikodemu wathi kuye umuntu angazalwa kanjani esemdala na umuntu angazalwa kanjani esemdala akwenziwa ibirthday le kuthiwa celebrate uyazalwa namhlanje ayikho lonto le angangena ngokwesibili esiswini sikanina azalwe na cha nakanye waphendula uJesu wathi ngiqinisile ngithi kuwe uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkulunkulu umuntu uma engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkulunkulu usho ukuthini umbuso kaNkulunkulu umbuso kaNkulunkulu yizwi nentando yakhe ngeke uzungene izinto ezothi sikuvimbele ngokuba ukholo lokho okuzelwe inyama kuyinyama ngoba uzelwe ngokwenyama uzelwe ubaba noma wakho bakho ukhona emhlabeni usuyaphila kuyinyama yebo nalokho kuzelwe ngumoya kungumoya so manje ke uma uzelwe ngokomoya ngifuna unike incwadi yamaRoma sahluko 12 from verse 1 ngifuna ukukhombisa ukuthi kusho ukuthini ukuzalwa ngokomoya ngoba khona into ekumele yenzeke kuwena ekumele iguquke ifike ngokukhanya kuwena ukuze wena uqale uma uhamba indlela yokukholwa uunderstand ukuthi ubani uNkulunkulu ufuna ukukhonzwa kanjani haleluya uNkulunkulu ufuna ukukhonzwa angisiyakhonza amen sikhonza abantu uyasho umuntu umkhonzile kepha uNkulunkulu asimkhonzi ngendlela ukukhonza kusho ukuthini ukuthi umuntu umkhonzile usho ukuthi uyamthanda lo muntu moza uNkulunkulu uzokhonza uNkulunkulu uzomvezela uthando uyamthanda uzomkhonza uzomthanda uNkulunkulu you understand so asibheke ukuthi kusho ukuthini ukuzalwa kabusha ke manje incwadi kwabaseRoma isahluko 12 verse lokuqala yes sir ngakho ngiyanincenga bazalwane yes sir ngobubele bukaNkulunkulu ngomusa kaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu sinikela ini sinikela imizimba yethu ibe ngumnikelo ophilileyo yabona ke uJesu ke naye wenza lento le umzimba wakhe lo uNkulunkulu ayekuwona wawunikela ukuthi wenze intando kaNkulunkulu
umuntu owenza intando kaNkulunkulu usuke sezinikele. Angithi umthetho kaMose kwakumele bahlabe imvu njalo ngekuthiwa iPassover manje sekuthiwa iPhasika. Ayisenziwa lonto. Seniyazenzela nje iPhasika ngoba aniqondi. Bathi konke okuthiwa yenziwa abantu bayagijima bayakwenza. Mase ulandela weBhayibheli 21 ngePassover. Ngeke uze ukholwe ukuthi wena uyazenzela lento yenza uMasidozi. Dlala uMasidozi. Ayiyona lento efuna uNkulunkulu ayenze isivumelwano noMose ngayo. uNkulunkulu wenza isivumelwano noMose. So uJesu mesefika naye esenzile intando kaNkulunkulu waqeda. Bese ethi ke nasi isivumelwano esisha. Besadla isidlo sakusihlwa. Wasukuma uJesu. Kwakuyilona futhi usuku lePhasika. Wathatha isinkwa wabonga. Wasitephula wanika abafundi bakhe. Wathi lokhu kungumzimba wami ohleshulelwa abaningi. Waphinde wathatha iwayini, obishe wayini. Waphinde nakhona wabonga, wayibusisa. Wayesethi lokhu kuyigazi lami lesivumelwano esisha. Mkhulu uyakhumbula izosikhulumela ngesivumelwano. Sivumelwano uNkulunkulu wenza isivumelwano nabantu bakhe ukuze abasindise. Uthi lokhu kuyisivumelwano legazi lami elichithekela abaningi. Chithekela abaningi igazi lokulunga lokungcwele. Akulona igazi nje lomuntu nje. Ngoba lokhu kuyigazi lami lesivumelwano. Lokhu kuyigazi lami lesivumelwano. Elithululwa ngenxa yabaningi. Kukho ukuthethelelwa kwezono. Yabona uJesu uphile izwi kaNkulunkulu waze wafela esiphambanweni. Ephila ngezwi kaNkulunkulu wagcwalisa izwi kaNkulunkulu. So yonke into oyenza bayakhombisa ukuthi uNkulunkulu naye. Ngakho uNkulunkulu embiza ngendodana yakhe ethi lo uyindodana yami engithokozile ngayo anomlalelo. So manje ngifuna uqhubeke lapha yakule ncwadi ethi sifunda amaRoma ngoba ngifuna ukuveza lento yokushintsha kwengqondo yomuntu nokuzalwa kabusha. Ukuzalwa ngokomoya manje awusazalwe ngokwenyama. Okwenyama lalela inyama negazi izofa iphinde enhlabathini sonke siyinhlabathi akekho ohamba ezulwini enhlabathi. Akho nhlabathi ezongena ezulwini. Akho nhlabathi nenyama negazi embusweni kaNkulunkulu futhi awungeni ngokuthi uqebile noma wena uyisalam senkosi ungena ngokulunga nokwenza intando kaNkulunkulu ezulwini ke. Mofuna yakhona zilungiselele manje. Funa uJesu lengakhona. Mfunde ulahle zonke indlela zakho zongaqondi. Ulahle zonke indlela zakho zobubi. Ngakho ngiyanincenga bazalwane. Yes sir. Ngobubele bukaNkulunkulu. Ukuba ninikele imizimba yenu umnikelo umzimba wakho kulento le. Lencwadi le. Funeka umzimba wakho ube umnikelo. Indaba okuhlala emakhoneni lapho lokushisa ugwaye noma nibuquqaba nikhuluma into engasishuka iziksize ngalutho. Ukuba nayo yonke inkulumo engasile lokufuna ukuba izikhwaka nokuba amabhoza yonke iqhamuka ngokuthi nifuna into enhle lapha nithi ke hayi phela ngoba ubaba noma umama noma umlando wakini awusho lutho ngoba iyona lento eyandisa ukufa emphakathini. Ukuhamba ngokuhlohlana ningahambi ngoqolo. Nikela umzimba wakho uNkulunkulu uzophila ngokuthula. Ibe ngumnikelo ophilileyo. Ube umnikelo ophilileyo. Ongcwele. Umnikelo njani? Ongcwele. Umnikelo ophilileyo. Ongcwele. Othandeka kuNkulunkulu. Yini ethandeka kuNkulunkulu? Othandeka kuNkulunkulu. Ongcwele. Bese kuba njani? Othandeka kuNkulunkulu. Yes sir. Kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Ezolonto leyo ukukhonza kwethu kokuqonda. So ngeke uthi uyakholwa usindisiwe kepha uhamba lendlela yokukholwa ngokungaqondi. Wenza izinto ezenziwe ezweni. Ningalingisi lelizwe. Singalingisi lelizwe. Kodwa niguqulwe. Guqula ini? Isimo ngokwenziwa ibe yintsha ingqondo yenu. Iyona ke nokukushintsha okuzalwa kabusha ngokomoya, ukushintshwa kwengqondo. Uzalwe kabusha ingqondo yakhe ibe yintsha. Amen. Ukuze nibe nokuhlolisisa. Ukuze sikwazi ukuhlolisisa. Okuyintando kaNkulunkulu. Sifuna intando kaNkulunkulu. Okuhle. Nokuthandekayo. Nokunjani? Nokuthandekayo. Kuphi? Nokupheleleyo. uNkulunkulu. Ezolonto le banika incwadi yayo incwadi yokuqala seKorinte sahloko 5 sahloko 13. Qhubeke lapha ya. Sesovala. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte sahloko 13 verse 3. Noma ngabela abampofu bonke uyaphisana ngokuhle onakho
noma nginikela umzimba wami noma unikela ukuba umzimba wakho ushiswe, ukuthi ushiswe, kepha ngingenalo uthando, uma ungenalo uthando angisizi ngalutho. awunamsebenzi. Uthando luyabekezela. Uthando luyabekezela. Uthando. Umhlaba lo nje uphila nje manje suthi ubekiwe ngothando, ngomusa nangeqiniso okunguJesu, ukuthi uNkulunkulu uthi ke akusiyona intando yakhe ukuthi abantu bayebhushisweni, kepha bafinyelele ukuthi baphenduke, babuyele kuyena ngendlela efuna uyena. So ubekezela uNkulunkulu sibekezelele sonke. Akekho yakuzilanda ethi mina hayi angizwanga ngoJesu, angimazi uJesu. Ngisho kuthiwa uyaqhuzuka abanye bathi oh Jesu ebengaze angambizi uJesu ngisho kuthiwa kwenzakalani. You understand? Yepha uma kuvela into uyathuka biza uJesu, usho ukuthi uJesu uyamazi. Ngokuba ithi incwadi yamaRoma izwi liseduze nawe. Bengifuna lezi ncwadi lezi uzongibheka incwadi usahluko 10 bese ungivalele ngale ncwadi le yezenzo usahluko 17 from verse 24. Lapho ke yona ngifuna ukusiqaqisa. Go ahead. Incwadi kwabaseRoma isahluko 10 verse 6. Kepha ukulunga okuvela ngokukholwa kusho ukuthi verse balo verse 6 uthe verse 9. Ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho Mfundo 8 ushawo 8. kepha kuthini na? Kepha kuthini na? Izwi liseduze nawe. Liseduze nawe. Emlonyeni wakho. Ngitheze ngishoyo. Liseduze nawe. Akekho umuntu ongamazi uJesu. Inkinga ukukholelwa kuJesu nokwenza intando yakhe. Yapha wonke umuntu uyamazi uJesu. Wonke umuntu uyamazi uNkulunkulu. Yapha bafuna ukumazi ngendlela nokuzakela ngendlela efunwa yibona. Hayi ngendlela uNkulunkulu afuna ukuthi size kuyena ngayo. So iyona lonto le efika iqhathe abantu noNkulunkulu. Bafuna ukuze uNkulunkulu ngemlomo yabo. Yepha inhliziyo zabo zile kunto noNkulunkulu. Ayizwa lonto le. Ngeke phela uzikhole uNkulunkulu ngokuthanda kwakho. uNkulunkulu uthela ufuna abantu abazomlalela bamthobele balenze izwi lakhe. Yes sir. Kepha kuthini na? Kuthini na? Izwi liseduze nawe. Izwi liseduze nawe. Emlonyeni wakho. Emlonyeni wakho. Nasenhlizweni yakho. Okungukuthi izwi lokukholwa. Izwi lokukholwa. Esilishumayezayo. Yes sir. Ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho. Uma uvuma ngomlomo wakho. Ukuthi uJesu uyinkosi. Ukholwa enhlizweni yakho. Ukholwa enhlizweni yakho. uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Nakhona fanele ube noqonda ufinyeleliswe kulesigaba sokuthi uNkulunkulu wamvusa kanyona kwabafileyo. Uyobe sewusindiswa ukuba uyobe sewuqala ukuvuleka amehlo. So uza kuNkulunkulu ngokukholwa ngokuqonda. So uhamba indlela yokusindiswa ngokuqonda. Ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo. Umuntu ukholwa ngani? Ngenhliziyo. Wonke umuntu abathi ukholelwa kwini, ukholelwa kuyona, ukholelwa kwiziwasho, ukholelwa emsamo, ukholelwa ephephweni, ukholelwa noma ngabe yini, ukholelwa ngenhliziyo. Yes Lord. Ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo. So into umuntu bethu akhulunywa izwi likaJesu usengazini uzosebenza amehlo noma obhozo noma inzwane. Uzosebenza inhliziyo. Ingakho kuthiwa ayulizwi. Amen. Sele xisha lezi lenhlizweni lomuntu. Ifike lisike, lihlabe lihlikize. Kube ngokulunga. Kube yini? Kube ngokulunga. Manjena ke ngifuna futhi bavezele leyo gcina manje lapha kwincwadi yezenzo 17 ezinye sokuye siziveze uNkulunkulu evumile. Ngifuna incwadi yezenzo sahluko 17 from verse 24. Noma uqale from verse 19. Ngifuna nje uyifunde uhambe nayo. Base bemthatha bamisa eAreopago bethi ungasazisa ukuthi siyini lesi sifundiso esisha esikhulunywa nguwe na? Yes sir. Ngokuba uletha ezindlebeni zethu okuthile okungaziwayo. Ngiyazi abaningi la abayazi lento engiyikhulumayo bayayiqabuka. Bazi baya emasontweni abake baya emasontweni. Yepha lento engiyikhulumayo abaya understand. Yepha yonke ngithatha phansi akubona ukuhlakanipha kwami. Ukuthi yonke into efanele sifunde emasontweni. Esontweni lapho khona kuhlunyeleliswa izimilo kuyofundwa indlela zikaNkulunkulu. Indaba yokucula le icula 2 hours ikhelwe phansi iphuzwe itiye kuxoxa izindaba. Bese mva umfundisi aloku ekhuluma into engekho lapha ngabantu lo. Befundisa izinto ezingekho. iBhayibheli lekhona kuthiwa ke uNkulunkulu uyambulwa. Manje benziwa emasontweni amanga vele nje ukuphuma ningazili lutho. Amen. Abantu bambabhubhe baphele kusho uNkulunkulu ngenxa yokuswela ulwazi.
ukuba kumi nje abantu abayizimpungushe begqoke izikhumba zezimvu kepha ngaphakathi bayizimpisi bazoqeda ngani bazodlavuza ibandla likaNkulunkulu liphele. Awudingi ukugqoka uniform ukuthi uhambe ubonakala uvezayo noma ugqoka uniform ubonakala ukuthi wena uyeluthela noma uyi-Roman Catholic Church. Akusho lutho lokho uma ngaphakathi ungasetshenzwanga. Kufanele usetshenzwe ngaphakathi. Ingabe nenhliziyo yomuntu ayikho nje ne-uniform noma bhilidi. uNkulunkulu akahlali futhi abasempelelezi izokutshela lencwadi fundi. Ngokuba uletha izindlebeni zethu okuthile okungaziwa okungaziwayo ngalokho sifuna ukwazi ukuthi lokhu ungaba yini. Ngokuba bonke abase-Athena nabafokazi abakhe khona babengazilibazisi ngokunye kuphela ngokukhuluma nokuzwa izindaba ezintsha. uPaul wema ke phakathi ne-Areopagi wathi, madoda ase-Athena, ngiyabona ngakho konke ukuthi nikhonza kakhulu oNkulunkulu. Nikhonza bangaki? Nikhonza kakhulu oNkulunkulu. Thina sinoNkulunkulu oyedwa. Bona sisebenzakhela uNkulunkulu basemhlabeni. Ngokuba kwathi ngihamba ngibuka izinto enizikhonzayo ngafumana ne-altar okulotshwe kulo ukuthi likaNkulunkulu ongaziwayo. Lokhu ke enikukhonza ningakwazi yikho engikumemezelayo kini. uNkulunkulu owenza umhlaba nakho konke okukuwo. Izwake uNkulunkulu owenza umhlaba nakho konke okukuwo. Yena uyinkosi yezulu nomhlaba. Uyinkosi iyona uNkulunkulu esikhuluma ngayo ilizwi. Uyinkosi yezulu nomhlaba. Akahlali emathempelini enziwe ngezandla. So angikhathali ukuthi ngabe ibhilidi abalakhile lingakanani nalesithombe sendodo lenga ngaphandle bathi uJesu akuyena uJesu lo yayidimoni le. uNkulunkulu akahlali emathempelini enziwe ngezandla futhi akafune emfanekiso. Futhi akakhonzwa ngezandla zabantu. So ayikho into engathi ngiyayakha noma indle engayakha ngithi ngiyakhela uNkulunkulu. Ngokungathi udinga utho. Engathi khona uNkulunkulu into ayikhona edingayo kumina. Yena obapha bonke ukuphila nokuphefumula. Usinika sonke ukuphila nokuphefumula. Nakho konke. Yena ungukuphila ungumoya. So akanasiqalo futhi akanasiphetho. Wazenza izizwe zonke ngagazi. Wazenza izizwe zonke ngagazi linye. So zakhe kusho ukuthini lokho? Izizwe zonke ngagazi linye. Umnyama umhlophe mawuthi uyamsika kuphuma igazi enjani? Linye. So akho gazi elimhlophe, akho gazi eliorange, akho gazi elimnyama. Ukuba zakhe ebusweni bonke bomhlaba. Zonke izizwe zidalwe uNkulunkulu ngagazi linye ukuba zigcwale ubuso bomhlaba. Wamisa izikhathi ezinqunyiweyo nemikhawulo yokuhlala kwazo ukuze zifune uNkulunkulu. Angisho ke ukuthi zifune uNkulunkulu uma kwenzeka ingabe zingamuzwa zimfumane. Ngoba yini? Ingani kakude kulowo naloyo kithi. Yayizo lonto ithi izwi liseduze nawe. uNkulunkulu ungulizwi, ungumoya. Ayikho into angayibona, ayikho into angayazi. Ngoba siphila sihamba sikhona kuye njengalokho izimbongi ezithile zakini zishilo zathi ngokuba futhi siyinzalo yakhe. Siyinzalo kaNkulunkulu. uNkulunkulu wakha umuntu sonke siphuma kuAdam. Wayesetshela Adamu mzalanani nani. So akho uNkulunkulu abantu abamhlophe, akho obatshele futhi uncwadi kaJohane 4:24 akho uNkulunkulu abantu abamnyama. Ushembe nje akahlangene noNkulunkulu. Akahlangene futhi nalezwi leli. Ushembe unenkolo yakhe ethi yabantu abamnyama. Angihambi ngenkolo zembala lohlaka bethu. Izinkolo zabantu lezo. Inkolo kaNkulunkulu yeqiniso. Mangase balandela umyalelo kaNkulunkulu bawenze bayoyeka ukufuna ukuzifunela kwabo. Ngokuba sisebenzela amaphakethe. Abasebenzela ukuphila kwabantu. Akhona oyedwa umuntu washebe bekuthi ke uthi ke uMoses uNkulunkulu yakuthumela omunye umprofeti ofana nami anomlalela. Manje ke siyamthola uJesu yena ofavuke. Oshabe bonke bahleli emathuneni. Akhona oyedwa sokwavuka. Futhi akekho ozovuka ngoba konke bazoyisiqhogweni. Bazoyisiqhogweni ngoba bafike bazokhohlisa abantu. Bazothi khona imfundiso zabantu abamnyama. Ushembe wathunyelwa kumaZulu. Ayikho lonto leyo. Amen. Ayikho. uNkulunkulu ngulizwi. Baphatha leBhayibheli kaShembe.
baphatha leBhayibheli kaShembe kepha balivule leBhayibheli bathatha incwadi abazifunayo bakhethe banika abantu lomfundisi abantu babambelele lapho so mase kuziwe eqinisweni mase uhlola imibhalo ngempela uyabona ukuthi akhona into akulikho uNkulunkulu ibandla eqamba thela abapostoli alikho ibandla uNkulunkulu aliqambela thela elamaKristu alikho uNkulunkulu ibandla aliqambela thela amaRoman Catholic Church alikho elazayoni nikhuleka nyawaziyo thina sikhuleka kwesikwaziyo alikho ibandla lamaLuthela nama-Methodist ngokuba insindiso ivela kubaJuda insindiso izwi lavela kubaJuda lanikwa abaJuda kodwa isikhathi siyeza sesikhona namanje sifikile labo abakhulekayo abaqiniseleyo umuntu okhuleka ngokuqinisekileyo ngokuqonda bayakukhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso so yonke lamabandla lawa azigambele nje lezinto zawo uNkulunkulu uthi ke mekhuluma noMoses itshela inhlangano yabantwana bakaIsrael ukuthi ke niyakuba ngcwele ngokuba mina uNkulunkulu wenu uJehova ngingcwele asibizelanga amagameni amabandla sibizele emngcweleni so akekho umuntu ongitshela ukuthi mina ibandla lami lokufaka ezulwini uyafaka izwi ezulwini ngeke uzungene ngogqoka uniform ezulwini lapho abakhulekayo abaqiniseleyo bakhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso ngokuba uBaba ufuna abakhuleka kuye abanjalo uNkulunkulu ufuna abantu abazomlandela ngokweqiniso hayi abazenzisi uNkulunkulu ungumoya uNkulunkulu yini ungumoya abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso so mase uNkulunkulu samukela umoya izwi leqiniso asamukeli nje igama lebandla noma izinto ezithiwa abantu neziwasho asamukeli lonto leyo samukela izwi ekuyilona lelizwe leliphileni elikutshelayo ukuthi uNkulunkulu thina ke banikele incwadi yokuqala seKorinte bengaphosisi sahluko 5 or 6 5 sahluko 6 right from verse 15 Anazi yini ukuthi imizimba yenu ngelela ngifuna uzwe kahle akuyona indlu ekuzothiwa ithempeli kaNkulunkulu iBhayibheli ithini anazi yini ukuthi imizimba yenu iyizitho zikaKristu na pho ngithathe izitho zikaKristu ngizenze izitho zezifebe khana kanye ngathatha umzimba ithempeli kaNkulunkulu lenze umzimba wezifebe yebo anazi yini ukuthi ohlangana nesifebe ungumzimba munye naye wonke umuntu owenza isono umoya munye nesono angikhathali ungabe siphi isono umoya munye wokuthanda nososono siyakubusa enhlizweni yakho ngokuba uthi yena labo ababili bayakuba nyamanye labo ababili ukuthi methi ke indoda yakushiya uyise nonini namathele kumkayo bese ke babe nyamanye laba ababili abasebabili sebeyinto eyodwa ukuthi manje akusekho kwahlukaniseka indoda nomfazi ingakho uNkulunkulu akhulumile ukuthi ke kubantu abashadile angikhulumi ngabantu basezweni ngikhuluma ngabantu abazibiza ngamaKristu akho ndaba yomdivorce yebo ohlangene nenkosi ungumoya munye nayo so lo ohlangene noJesu ke manje ungumoya munye naye uhlangana kanjani noJesu ngezwi lakhe ukwenza ulizwe izwi lakhe bese uyalenza iyona into ekwenza ube munye nalomoya ngoba yonke into la kule ncwadi le izohlala kuwena iphile kuwena ube moya munye noNkulunkulu uNkulunkulu ungumoya uNkulunkulu ungumoya abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso umzimba yethu ithempeli kaNkulunkulu asisiphile endini mina ke njengomhleli angiphilela ukujabulisa abantu ukuthokozisa abantu ngiphilela ukuthi umoya engcwele intando yakhe yenziwe empilweni yamaKwaZulu-Natal ngincwadi ezenza 2:38 isivalo incwadi le eyokuphila angikhathali ukuthi amabandla bathi baneminyaka emingaka ekhona uma bengahambi ngaleli lizwi leli bengafundisi into ephakathi amasinagoge kaSathane lawo lamasinagoge kaSathane lencwadi yona ephethe ukuphila kwethu akuphethe umfundisi wakho nokuthi ufake ukholo neziphambano yabo lonto ukufaka iziphambano la emqaleni ezinezithombe lonto ukukhonza izithixo uNkulunkulu uthi ungumoya akadinge lutho ozokwakhiwa ufuna umzimba wakho uhlale izwi lakho ugcwala ubungcwele phile kwena ubungcwele khazimula ubungcwele sebekuzo bahlabela umuntu nje ozoyibuka ukhuleke kuyona lonto yenza uNkulunkulu wakho uthi uNkulunkulu akakhonzwa nje ngezinto ezenziwe ngezandla so ngenza kanjani ukuthi mina ngiphathe into ngiyibuka isithombe ngithi uNkulunkulu wami noma ngibe nesiphambanele ngento ngiyibona mengifuna ukuganga ngezikhohlakala ngiyayimboza lonto ngoba ngithi uNkulunkulu angifuna ngibone ngiyadelela mina
Thatha uNkulunkulu ngizomenza isithixo. uNkulunkulu akho yabona isho izulu alikwazi ukumlotuza ukumgcina. Usihlalo sakhe sobukhosi, uthi umhlaba isenabelo sezinyawo zakhe. So ayikho into ongayakhela uNkulunkulu. Umoya wakhe nje kumele uphele kuthini. Banike incwadi zakhe. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Bathi kuPetru nakwabanye abapostoli. Basebethe kuPetru nabanye abapostoli. Madoda bazalwane. Madoda bazalwane. Siyakwenze njani na? Yes sir. uPetru wayesethi. Phendukani. Indaba ke kuthiwa phendukani ukuthi shiya konke lokhu uzitshela ukwazi nalokhu ke okuphambene intando kaNkulunkulu bese uza uNkulunkulu uzonikela umzimba wakho kuyena. Phendukani. Uphenduka ushiye konke lokho kuzokulibazisa ukuthi ubone umbuso kaNkulunkulu. Yiloyo naloyo abhaphathizwe. Yiloyo nalowo abhaphathiswe ngezwe akabanye kuthiwa kuthatha inkomishi kanje afafaze ukuthi usebhaphathisiwe. Omunye kuthiwa ayisibeka izandla asadinga ungena ngaphansi kwamanzi ubhaphathisiwe. Kodwa uJesu uthe ngaphandle kwamanzi nomoya ngeke uzungene. Phendukani. Phendukani. Yiloyo naloyo abhaphathizwe. Yes sir. Egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Ukuze uthethelelwa uvuma izono zakho noma usuza kuJesu usubona ukuthi indlela ehamba ilungile hayi ukuthi ngoba usukuzela ngoba ubona umuntu esukuma ethi ufuna ukwamukela uJesu nawe bese uthi ake nami ngiyamamukela lo Jesu no ngoba uzogaxela endleleni uzobe sokuvuka inkanuko zakho bese ziyakhula bese uthi hayi phela mina ngangenzela wena ungenzeli indaba yabantu khona uma ungakwavuma uhlala phansi manje ukuthi kuyavuma uzosuma futhi ukwenze ngokuthi wena ufuna ukukholwa lokuphila awenzeli umuntu indaba zokusindiswa nendaba zokuphila obungcwele. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Yes sir. Khona niyakwamukeliswa. Yona niyakwamukeliswa. Isiphiwo sikamoya oyingcwele. Isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Ngokuba isithembiso asidayiswa akufunakala imali yakho ukuze usindiswe. Akufunakala lutho kufunakala umzimba wakho unikele ezweni wenze izwi empilileyo. Unzima ukuphila ngezi kepha bese ujwayele kumnandi uba addicted kukona. Uphile uzwe futhi ukuthi uhlukanisiwe nazo zonke lento ezikubambile. Uzikwenze ufila ngazi ukuthi ngaphandle kwaza welutho bese uphila impilo yobungcwele ngoba sesiqashuleyo yonke lezibopho usathana asuke kubopha ngazo efuna ukwenza ngazo ukuthi kubalekile lokhu ya umusa kaNkulunkulu ungukuphila nje mahala ukhululeke kube freedom uwazi kahle ukuthi awukweleti umuntu. Esabo bonke abakude. Yes sir. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. So abantu abeza bemukela ivangeli basuke bebizwa uNkulunkulu hayi mina ngivesed nje setshenzisiwe ukuthi ligcwalise izwi laNkulunkulu ngishumayela ivangeli. Angikhathalele kuthenjwa ngabantu abantu bazofuna ungena esihogweni ngoba thina sebeloko bethi hayi nje unolaka manje nje futhi wena uvela ukhuluma izinto njengoba zinjalo abantu ngeke bakuzwe vele abantu abafuna ukuzwa indlebe zabo zibuthuntu. Awuntamo olukhulu mina izwe lalabo abafuna ukuphila uNkulunkulu uthi ke lifana nembewu so mina ngiyangumhlwakeli melifika ezofika enhlaba sinevundile lifike likhipha izithelo mina ngizobe ngekho mina melifika futhi enhlaba thilogwadule ufika ehlala lapho kufika inyonzi ezulu sathana thathe phela kanjalo umuntu adeke esontweni aphume ngazi ukuthi akazabe esontweni omunye aphume ejabulile esontweni athi namhlanje ngifuna ukushintsha bese phumile eqhamuka izikhubekiso gugu umuntu usewele esontweni futhi manje usenamahloni manje uzophinda kanjani. Yabona nje iBhayibheli sisanomusa senayo ummeli uma kwenzeka siwe esontweni uma sikwazi ukuthi sizibuyisekela sobuyiseka kepha uma singafoni thina ke siyazi uthi incwadi ke ukwahlulela kwethu kuzoba kubi kakhulu. Ukuba thina sesiyalazi iqiniso. Ayike zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Isizukulwane lesiphambeneyo esifundiswa iTV esifundiswa uFacebook esifundiswa uInstagram esifundiswa izindaba esifundiswa umsakazo esingasafundiswa uNkulunkulu. So sebephila impilo abayinikwa ngenkani ukuthi bayidle baphila impilo yasemakethe. Impilo yasemakethe. Usathana usefinyeleke nale makhaya. Awuyaqeda. Uyabhubhisa. Lahla iqonda kubantu ukuthi balazi iqiniso. So abafuna ukuzindisa ke bayosithinta kulemininingwane elibonayo ku-screen noma la indlela okhona ufuna ukusindiswa uyokusithinta samukela inkosi efuna ubhabhatha usegameni likaJesu Kristu hayi izingane kuma abantu abadala ngoba ingane azilazi lutho ngoba bese sithinta kwazi ukuthi senze inhlelo angene emanzini sisakhona ke sisazophinde futhi siloke sivuselela niloke livakasha ningadeli ivangeli ukuba lizokusiza lihlomise izikhali zonke zikamoya ukuze uvikeleke kuSathane ukuba uSathane uyahamba uyabhonga njengebhuku esufuna zobagwinya and useqedile ngabaningi. So la
Sizele mina angizanga ngontando yami ngize mina la ngitshela iqiniso. Hawu, mfana. Ngoba inyama beke ngize. Bathi uNkulunkulu umusa wakhe yangijabulisa futhi ukunibona nonke. Kungangijabulisa ngale ngene isimanga ukuthi nithamela izwi lenkosi. Mengithi nje into ebengeni ithathe serious. Futhi nje hayi ukuthi mina bengafuni ukuyenza sengasho nje. Kepha nje u-anti kade aqala ukukhuleka. Kade aqala ukukhuleka u-anti. Ukuthi nje intando kaNkulunkulu iphile yenzakele. Kungumusa kaNkulunkulu kuba khona kwami la. Nami ngiyambonga ngoba ngangikubukela kude. Ngangidliwa ngihamba ngiyoyihlalela eCape Town. Phinde ngibuye. Jesu angikhipha konke ukusa lokwazi. Wangithobisa. Anambala ngalikhipha ngalokho ngathi akusho ukuthi umhlengi ngeke simbone ngoze ngife. Hayi impela. Ngiyizwa lokho ngiyakholisa kakhulu. Sabonana. uNkulunkulu akahlula lutho. Wethembakele. So siyambonga uNkulunkulu namanje aqhubeka sigcine. Sizoba nenye inkonzo ke ngo3 yesingisi ke. Abathanda ukuzozwa noma kuthiwa mhlamba nisizwa ke ayikho inkinga nikeze nizozihlalele. Kepha sizoba nenye inkonzo yesibili ngo3 yesingisi ezoqala ngo3 manje past 12. So siyabonga kakhulu ngalesikhathi uNkulunkulu asenzile. uNkulunkulu aqhubeka asigcine. Amazwi okuphila engathi angaqhubeka aphile. Ukuzayo bengizoletha amabhayibheli ngeke ngiwalethe amabhayibheli abantu bengakufuna uJesu. Ngoba manje yena nje ngisazomuza bese bebamfuna ngempela ngizobona ngemibuzo abantu bengibuza la bese ke yabona ukuthi sesingahambisana sekufuneka utholeke manje incwadi ozoyifunda nawe ukuze ube nemibuzo irelevant nezinto lezofuna ukubuza ngazo. uJesu Kristu inkosi ela usifake umkhuleko. Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu uNkulunkulu onamandla. Siyabonga uNkulunkulu wethu izwi lakho. Siyacela Nkosi libe imbewu engene ngaphakathi emhlabathini. Wena Nkosi uzenzela umsebenzi wakho. Siyabonga uNkulunkulu onamandla ukusikhombisa ukuthi sonile saphamba kwendleleni zethu. Wena usidalela inkazimulo yakho. Kepha Nkosi ngamandla kaSathane nokukhohliseka emhlabeni sahamba izwi lakho singalazi singalifuni. Kepha uNkulunkulu wethu siyabonga Nkosi uJesu ukuba usenzile isikhathi ukuba izwi lishunyayelwe endlebeni zethu siqonde ukuba wena wedwa uyinkosi nomsindisi nokuthi umuntu umdala wena ukuba khazimuliso wena intando yakho yenziwe. Siyacela Baba imbewu ihlale ngaphakathi kithi ithele izithelo zokulunga isiholele ekuphileni okuphakade ngoba Nkosi masikhumula lenyama esiyigqokile njengamanje siyafisa ukuthi sibonane nawe sihlale nawe ekuphumuleni sikukhole ngomoya nangeqiniso egameni lenkosi yethu uJesu Kristu yena yedwa inkosi nomsindisi. Gcina Nkosi izwi lakho endlebeni zethu nalapho isitha sesifikile sizotshontsha imbewu sifafaza igazi lenkosi yethu uJesu Kristu ukuba ngabi nasisabelo uSathane lezwi lakho esifakaza ngalo ukuba wena uthembekile nokuba lingenile ngaphakathi kithi. uJesu Kristu yena yedwa inkosi nomsindisi manje naphakade. Amen. Amen. Siyabonga. Ngosiga njengoba sengikhuluma engasazizwa.